Ikhomishana eholwa ijaji lenkantolo yomthethosisekelo selathatha umhlalaphansi uSisi Khambembe isithole ukuthi umkhandlu udolobha iGoli yiwona onecala ngokuphangalala kwabantu abangama-77 ngesikhathi kushisa sakhiwo usindiso nyakenye. Imamelodi Sundowns ibekele indawo kwamanqamu eNedbank Cup ngemva kokuguqisa iStellenbosch FC ngamagoli 2-1 kowendulelo wamanqamu enkundleni iDanny Craven eKapa. I-ANC ithathe isinqumo sokulimisa uhlelo lokubizela isigcawu sokuqondisa igwegwe kwaye ngumholi wayo uJacob Zuma. Unobhala jikelele wenhlangano ebusayo uFikile Mbalula usiyalele ikomiti ngokuthi lolu daba sekuzofanele lihlelelwe emva kokhetho ngenxa yokubhekela ezokuphepha. Ukuhlehliswa kwesigcawu sokuqondiswa kwezigwegwe obekufanele kuqale ngoLwesibili ngeke kusaqhubeka njengoba bekumenyezelwe kanjalo ekuqaleni. Lokhu kudalulwe uMbalula esithangamini nabezindaba emini namhlanje. No, we said the NDC must stand in abeyance, including virtual, till after elections. We don't expect anything to take place on Tuesday, as the instruction has been communicated. uMbalula akazange nabi kakhulu maqondana nezathu zokwesabela ukuphepha ngokuqhubeka kwesithangamo obekufanele sihlalele udaba lukaZuma. I mean, security concerns come from the state side and even our own security. And it's not up to me to reveal that. Noma kunjalo amalungu eMK Party athi ayaqhubeka nokulungiselela ukulibangisa ekomkhulu leANC eLuthuli House. The mere fact that they can request President Zuma's presence at Luthuli House, for their kangaroo court DC, before the elections is absurd. So, they brought this upon themselves, and President being, one person who's not a coward would definitely be there. So, and in person. So. And that's where we're at. That's where we stand. Kusenjalo iANC iziqhelanisile nokuthi ihlangene nohlelo lokucutshugulisiswa kwesikhulu esengamele uphiko lwezindaba eSABC uMoshweshwe Monare. SABC as the client of state security, if it decides the board and the management that everybody at SABC at whatever level must be vetted, that's the decision of the SABC. Now, the ANC does not get involved. iSABC ishicilele istatement sayo iqagula ukuthi ayinabo ubufakazi bokuthi ihhovisi likaMengameli licuphe umsakazeli womphakathi noma ezinye zezikhulu eziphezulu zeSABC. Owayeyiphini likaMengameli weANC uDavid Mabuza uthi leli qembu lizoqhubekela phambili ize sekubunjwe iqembu elisha lezombusazwe iMK. uMabuza uthi lesi isikhathi esidabukisayo emlandweni weANC ngenxa yempe phakathi kwaleli qembu kanye nowayengumengameli walo uJacob Zuma. Usho lokhu ngesikhathi ekhankasa eCenturion ngaphambi kokhetho lukazwelonke. uDavid Mabuza owaziwa njengomafavuke kwezombusazwe usephinde wavumbuka futhi ngesikhathi iqembu lakhe iANC likhongethwe izingqinamba nhlangothi zonke. uMabuza wake waba yiphini likaMengameli weANC uchaze uhlelo lokuqondisa izigwegwe uZuma njengesikhathi esidabukisayo emlandweni weqembu. Well, the ANC has survived so many blows, and I'm sure we'll survive this one. Like I said, it's the decision of the former president to leave the ANC. Whatever the reasons, well, we can't blame him. Ourselves will remain in the ANC. Kwezombusazwe uMabuza uthi iANC yasinda ekubunjweni kweCongress of the People ngemuva ka2007 ngakho ke ukubunjwa kweMK akubethusi beyiqembu. We went through the formation of COPE, which was very formidable in my take. EFF, not really formidable. MK, not really formidable in my take. We will survive this one. Lowo owake waba yiphini likaMengameli weANC uthi akayindawo kwezombusazwe. I'm still with the ANC for the longest time you can think of, until I retire. uMabuza uzobhekisa umkhankaso wokhetho esifundazweni adabuka kuso iMpumalanga kanye naKwaZulu Natal.
Umholi we-EFF uJulius Malema uthi ukunikeza abantu bebaleli insundu umhlaba kufanele kubonwe njengendlela yokubabuyisela isizwe sabo nokubanikeza ithemba. uJulius Malema ubekhuluma nezakhamuzi eCarltonville eGoli. Ikudzongo kuyindawo eseCarltonville yake yaba ngenye yendawo zeyimayini ezihlabahlosile. Manje izakhamuzi zakule ndawo zikholelwe ekutheni uhulumeni wentando yeningi usayishaya indiva. Kweyingane elisekile ngakho izakhamuzi kubalwa izinga eliphezulu lokungaqashwa kwabantu, ubugebengu, ukusetshenziswa kwedakamizwa nokungalethwa kwezidingo. Let police take over the streets of Khutso. Let there be peace and order in Khutso, and that peace we will deliver it. EFF ithi kuyamangaza ukuthi kule minyaka engama-30 yenkululeko abantu bebaleli insundu abakabi nawo umhlaba. This land belongs to me. This land is mine. That's why even in their drunk state, they never point at a sheikh and say, "Kya kamo." They point the land. Futhi ngaphansi kwe-EFF inkampani zeyimayini zizosiza umphakathi okukhona kuyo zona iyimayini. Those minerals are the ones that were supposed to give you a better life. Beliswantelis rarely sheba ribone batho ba lungur ba tswa mo na le gold, because the minerals must help to uplift society. Umalema unxusa izakhamuzi ukuthi iguqule isimo sempilo yazo ngokuthi ziyovota ekupheleni kwephezulu. Unxusa ukuba zikhiphe i-ANC emandleni. Umengameli we-IFP uVelenkosi Nhlabisa uthi yodwa indlela yokuthi izakhamuzi zakuleli ikhombisa ilaka lazo ukuphuma ngobuningi ziyovotela ukususa i-ANC emandleni okhethweni lukazwelonke. Ubekhuluma ngesikhathi iqembu likhankasa kwamaphumulo KwaZulu-Natal. I-IFP ibonakala ivakashela neindawo lapho yena okwesekwa khona kakhulu ngaphambilini. Leli qembu lisanda kuphunyuka iqatha lapha kwamaphumulo ngemuva ukuthi i-EFF iphuma emshadweni we-IFP ngemuva nje konyaka bephethe umkhandlu ngokuhlanganyela. Amalungu e-IFP athi avotela ukuthi iqembu lidle umhlanganiso bese lihlinzeka ngezidingo kubantu. Indawo ebingawaswela amanzi, indawo imigwaqo yakhona ebinganayo imigodi njengoba uyibona nje. Size lapha nje emsakazi ngoba sidlule emgwaqeni. Sihamba sivike imigodi ngayo yonke imigwaqo. Ngivotela amathuba omsebenzi, ngivotela nemigwaqo angakithi engalungile, nezingane zethu ihleze emakhaya ayifundi. I-IFP ithi uma isemandleni ngaqinisekisa ukuthi ilwisana nobugebengu. Umengameli we-IFP uVelenkosi Nhlabisa uthi umhla ka-29 kwephezulu usuku lokwakha uhulumeni onakekelayo. Sinesizathu ukuthi ngomhla ka-29 May usuku lokuba sivuke sonke siye ezikhungweni zokhetho siyovota sikhiphe uhulumeni oyisehluleki ophoqa abantu bakithi bahlale emakhaya bengasebenzi. Ubuholi be-IFP buthi bunxusa ukuba kuvikelwe isithunzi nomlando omsunguli weqembu inkosi Mangosuthu Buthelezi eyindabeni ze-SABC. Nginguvusi Khumalo kwamaphumulo. Ikhomishana ebiholwa ijaji lenkantolo yomthethosisekelo eselathatha umhlala phansi uSisihambembe isithole ukuthi umkhandlu udolobha iGoli yiwona onecala ngokuphangalala kwabantu abangama-77 ngesikhathi kusha isakhiwo usindiso nyakenye. uHambembe ukhiphe umbiko wakhe namhlanje ngemva kwenyanga kuhleli lesicawu. The City of Johannesburg and JPC never attended to repairs and maintenance of the building. The Usindiso building showed signs of disrepair and danger to life and property. It became liable to be demolished within the meaning of Section 12 of the Building Regulations and Building Standards Act of 1977. The report also finds that there was evidence of contraventions of the city bylaws by the city. Mbukele sathi qoya itolo kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthini. Apha sisesichengeni thina abantu balelali futhi akubonakala uba uncedo sibe nalo apha. Uphangalela abantu abathathu ukulandela isigameko sokudubula esenzeka esigodini sasemcetshana kutsolo esifundazweni i-Eastern Cape.
Asikubingelele sikwamukele mbukile uma usanda kungena utabeni oluphambili besibike ukuthi i-ANC ithathe isinqumo sokulimisa uhlelo lokubiza lesicelo sokuqondisa igwegwe kwaye ngumholi wayo uJacob Zuma kuze kudlule ukhetho lukazwelonke. Mbukela sikukhumbuzeke ukuthi lezi ndaba oyibukayo ikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Wena okumele ukwenze nje ngena kuzo uyigcinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile layavuma ukuthi kuningi okusamele kwenziwe iqembu lakhe ukuthuthukisa impilo yezakhamuzi zakulelizwe. Ubekhuluma ngesikhathi evakashela ibandla i-United Reformed eNorthern Cape lapho bekhankasa khona kulempela sonto. Leli sonto beligcwele phama abazalwane bedumisa bethandazela ukhetho olunokuthula. Umholi walo uthi osombusazwe bangagcini ngokusebenzisa leli thuba njengethuba lokukhankasa, kepha kufanele baqinisekise ukuthi bathuthukisa impilo yezakhamuzi zakuleli. We are facing many community ills, unemployment, we are facing a lot of things. Therefore, we are optimistic and we put our trust in the ruling party that they will bring change. Our youth must be employed. Our lives should be changed for the better. uMashatile uvumile ukuthi yize kukhona okuhle osekwenziwe e-ANC ukuthuthukisa izwe kuleminyaka engamashumi amathathu edlule, kodwa kuningi okusamele kwenziwe. Together we can do more. As we work together, we will do double what we have done in 30 years. We will cross the river Jordan. Abantu abasha bathi ukuhanjelwa uMashatile kubanikeze ithemba. The Deputy President did mention that we need to curb the unemployment in this area and this province as a whole and the entire country. That was something that we were looking forward to as youth. Abazalwane banethemba lokuthi lolu hambo likaMashatile luzoletha uguquko eNorthern Cape. Umkhadlo zamabandla kulelizwe ubamba umkhuleko ukuthi kube khona ukubekezelelana nemiphumela emihle okhethweni lukazwelonke oluzoba ngasekupheleni kwalenyanga. Lo mkhuleko ububanjelwe eGrace Bible Church ePimville eSoweto. Take this moment to break the chains of political killings and intolerance. Amabandla ahlukene ahlanganyele ebandleni iGrace Bible Church eSoweto ukuzokhulekela ukhetho olunokuthula nokwamukela imiphumela yokhetho kungakhathalekile ukuthi ivuna liphi iqembu. 1994 was a very, very troubled time when we were preparing to get into the elections. And in that process, we needed to deal with the violence that was rife at the time. And that process produced for us what was called the Peace Accord, which was led by many of our faith leaders of the time. We were younger, some of us, but were inspired by their commitment to make sure that the elections that we were going to have at that time are going to be peaceful. Ukhetho lwalonyaka luzoba ngolushube kakhulu njengoba kukhona amaqembu amasha ezombusazwe kanye nabangenela ukhetho ngokuzimela. Umnyango wamaphoyisa uqinisekise izakhamuzi ukuthi umthetho uzothotshelwa ngesikhathi sokhetho. We have trained all men and women in blue in terms of electoral policing. We are still busy training some of them that we have not yet finished. We have over 7 teams that we have put out standby to assist in various hotspot areas in the country. Lo mkhuleko uza nje amanye amaqembu ezombusazwe anongabaza ubuqotho nokwethembeka kwekhomishana yokhetho ezimele kuleli iIEC. Umholi we-African People's Convention uThemba Godu uthi iqembu lakhe lihlose ukuthola okungenani ihlale imbili eParliament likazwelonke ngemva kokhetho okusekusele insuku engama-24 lisingathwe. uGodu ukhulume enkonzweni eBushbuckridge eMpumalanga. Abaholi kanye namalungu e-African People's Convention bahlanganyele enkonzweni ukuze bathole umkhuleko njengoba sekusondela ukhetho lukazwelonke. Izakhamuzi zaseBushbuckridge zithi zingaluthokozela ukuguquka emphakathini ezwakhele, kanti futhi zikholelwa ukuthi i-APC lona kuphela iqembu elingaletha uguquko. Again, we're calling for good governance that is able or capable of leading us, or government that has a political will to govern the people, because we believe that this current government is more corrupt. It doesn't care about the people of this country, but in the presence of the APC or in the hands of the APC, that's where we have the future. So when we check at rural areas, it seems as if at rural areas we are neglected. Our government doesn't even
They neglect us. Actually, after the votes, they disappear. They don't even come to us. Umholi we-APC uthi uzimisele ngokusebenzela izakhamuzi zakuleli. That's the primary function of any government, to provide services to our people. You would have seen the collapsing infrastructure, the lack of water. They have not had water here for more than 2 weeks, and water only came today when you were here. Ugodu nethemba lokuthi iqembu lakhe lizoba ngelokuqala ukubuyela eParliament emva kokhetho likazwelonke. Phangalele abantu abathathu ukulandela isigameko sokudubula esenzeka esigodini sasemcetshana kutsolo esifundazweni Eastern Cape. Kusolakala ukuthi amadoda amana behlome izingovolo ahlasela isakhamuzi esikwazile ukudla phansi sabiza amanye amalungu omphakathi kube sekuqala ukudubulana kanti kukholakala ukuthi ke abathathu abashonile bebeyingxenye yaleli qembu belizama ukudubula libulale lesakhamuzi. Sibonele ngamehlo bathela izulu lezandla lithathe iyure ezintathu zonke kuqhoqhozwana kuthiwa abahlali belala ezingqongileyo baphume ngobuninzi barhanqa abahlaseli. Umuntu obeye kuhlaselwa ngalamadoda bexhobe famacala ebesemasimini ngethuba lesisenzo. Kanti banibonile badubula isithongo eziyi4 ndabe ndisithela ke ngoku usithela kwami ke ngoku hayi ndacima bayeza. Hayi qaqa nantsika hayi bade bavele andenyukela xa ndinyuka naba bephinde benyuka bephindela phanga sentsimini kulanda bebedubula kuyo. Ixhoba lithi kokwesihlanu ngoku lihlaselwa ukususela ngo2016 kwezi ziganeko zine zohlaselo ubengonzakali kuyaphi. Ukholelwa ukuba oluhlaselo lunento yokwenza nokubiwa kwemfuyo. Abahlali bathi iya iqatsela ngoku lengxaki. Apha sisesichengeni thina abantu balelali futhi akubonakala ba uncedo sibe nalo apha. Amapolisa ayaphanda. Amapolisa aye abizwa kwisiganeko sokudutyulwa kwabantu kwilali imcetyana kutsolo apho kuye kwafumaneka imizimba yamadoda emibini engaziwayo kwindawo ezahlukeneyo inamanxeba okudutyulwa. Umuntu omnye ekukholeleka ukuba ebengowesine kwaba bebeyohlasela unqakulwe wavalelwa. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude emcetyana kutsolo. Sekuhlonzwe indlela zokuvikela ukubhebhetheka kwesifo samatele esikhungethe imfuyo yaseHumansdorp esifundazweni Eastern Cape. Lesi sifo hlonzwe insukwini ezinhlanu ezedlule emaplazini akhelele ndawo kanti kubuka ukuthi ke kungahle kuphazamiseka ukukhiqizwa kobisi kanye nenyama okungenani amasonto amabili. Ngamaphondo amana selechatshazelwe sisifo sochwane nenyebethu ifoot and mouth eMpuma Koloni eKwaZulu-Natal iFree State eMpumalanga. Ukufika kwesi sifo Humansdorp bengalendekanga nanjengokusaxhaphakanga kweliphondo. Symptoms are very characteristic. The farm manager sent us photographs and we couldn't believe it because we have never seen foot and mouth disease in this area before. It seems impossible. We know the outbreaks are really far away from us, so initially our thoughts were this can't be happening. But we immediately took samples and sent them off to the OVI. Because the lesions looked so characteristic, the farm was quarantined immediately. And the next day, within 18 hours, we had confirmation that it was in fact foot and mouth. Symptoms they will see is a drop in milk production, and they also will notice that the cows tend to stretch their necks out and salivate a lot. And then if they then look in the mouths, they'll find ulcers in the mouth. We've also got a lot of emerging farmers that their cows and that are actually just roaming around, so they need to also know what is going to happen to their cows and that they need to contain them in a specific area. Isebe lomhlaba nemibezolimo lithi lisaphanda nobangela ukuqhambuka kwesisifo. Njengulerato Fekisi kwindaba ze-SABC eHumansdorp. Imamelodi Sundowns idlulele emdlalweni wamanqamu eNedbank Cup emva kokuguqisa iStellenbosch FC ngamagoli 2-1 enkundleni iDanny Craven namhlanje. iBrazilians manje izothulana phezulu neOrlando Pirates kwamanqamu alomqhudelano enkundleni iMbombela esifundazweni eMpumalanga mhla lulunye kuNhlangulana. Bekukuncane ukuhlukanisa lamaqembu amabili ngaphambi komdlalo
Emidlalweni emihlanu, iStellenbosch inqobe imidlalo emibili, iSundowns yanqoba emibili, adlala ngokulingana kowodwa. Izivakashi ziqale kahle zacishe zathola igoli lokuvula ngomzuzu wesikhombisa. Umdlalo wasemuva weBafana Bafana, uKhuliso Mudau ushaya igoli lokuqala lomdlalo ukuze iSundowns ihambe phambili ngegoli. What a great finish, and it's a man who doesn't score that often, Khuliso Mudau. Umdlalo ukwamiswa kancane emapartners ihombe sokuqala ukuze umsizi kaNompempe athola usizo emuva kokudonsa komsipha. Kodwa ke kusancediswa umncedisi kaSompempe. Umdlali weSundowns uPeter Shawulile udlale ngethuba lokushaya igoli lesibili ngesikhathi esengeziwe sesihombe sokuqala. Peter Shawulile, what a tackle. Iqembu lasekhaya liqale kahle ngesihombe sesibili libheka ukushaya igoli lokulinganisa. Unozinto weSundowns uRonwen Williams udinga ukuthi aphume epalini ukuze avimbe ibhola eliyingozi leStellies. uThembi Nkosi Lodge ushaya igoli lesibili leSundowns ngomzuzu wama-79. It's a lovely finish from the substitute. iSundowns ibisithola ipenalty emva kokuthi uKhuliso Mudau edlaliswe kabe eboxini. Kodwa uShawulile wahluleka kuyivalela phakathi. Shawulile! uJenino Perez ukwazile ukushayela ezasekhaya igoli sekusele imizuzu eyishagalolunye umdlalo uphele. Mbukelize yaguqa lapha bese kuphathele zona kusasa ungaphuthelwa indaba zehora lokuqala emini zobe ifundwa uNkosazana Dambuza owomunye wabafundi beindaba omusha la eSABC kuze ngokuzayo wena sale kahle.